Ngikuvikela ngize ngiguqa ngama hey kodwa manje yimi manje obuhlungu kodwa manje unesibindi mina sokuzobuya lapha uzongitshela into enombene nawe phakathi iyonakele wena yisomiso umisa yonke into enombene nawe phakathi yazi wangona nginethemba uyisithenjwa sami uthi wawuyithemba lami umuntu engizothembela kuye kodwa manje awunazwelo manje awunazwelo vele awuzwa lutho vele awuboni usungone wanele manje maningi amadoda lapha amajongo lapha ngaphandle azokwazi ukumelana nalento yakho lena manje wazi wena ubona ukuthi uwe vele ngawe lento uwe kumele ujabule kuphela kodwa lalilake ngayisiza mina ngathi kusho ukuthi vele sekuphelile manje sekuphelile deda manje baningi manje abantu